asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga siyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufikele khona lo mfanekiso oqoshiwe makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya mahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo egabeni mabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwe uhlala kuyintokozo ukuthi sifike la ku channel ethenkulu angihambi ke ngedwa ngihamba nomne wethu uMazibuko Mazibuko umne wethu amen amen hayi amen ngizwile ukuthi kade ungapha ngaseGoli ya kade ngingapha segoli ngabuya ngomsombuluko ya ngabona laphana ngosuku lokuqala ufike eGoli laphana ukwelinye idama elikhulu ngithi napa abantu bezodliwa zingwenya omunye umuntu phela mohamba naye enzoe emanzini uzozibuza ukuthi hey nomuntu lona uyayazi udliwa ingwenya la yebo uyayazi into ayoyenza la bona ngani lo muntu uthi ayikhona ingwenya la wakani mangilibuka lela dam leliyana ngabona ngathi hey ngeke la line impande ezimbili zasemanzini linenduma linomhlanga zimpande ezimbili lezo zasemanzini manje nibona ngani ukuthi la ngeke iphuma ingwenya la angithi siyalalela ngalesikhathi siza la noma sesifikile la siyalalela lapha ithi lengilozi masifika lapha akwenikele ngiyanikela ngifaka inyawo lapha ngiphinde ngiyikhipha ithi nikelane siyanikela ithi uyabona umnikelo uphele lapha ngithi mina ithi hayi uyabona la kuphela khona umnikelo mana la wow ungeyiqingale ngoba weqa ngale uzokuthola ungakwazi usho nje kanje manje siyalalela masifika lapha ukuphendula nje lo mbuzo lo siyalalela masifika lapha sizwe ukuthi ingelozi isiholela ukuthi sisebenze sigcinephi sisebenze kanjani sasuyikhunga ke lesaziba ngoba sasiye lapha na uledamu uyazi ukuthi impunga yesinto yathini kumina yebo yathi ave ijulile lento yokusebenza emanzini kakhulu awukwazi ukuyenza ungenalo ithongo elikuphila ukuthi yenze yebo ngoba ngenkathi uqala uphonsa umnikelo unikela ukhuluma noma ukhuleka yebo ithongo lelakhe likuphila ukuthi isebenze emanzini into eliyenzayo noma kuthiwa kukhona inhlwathi engakanani noma kuthiwa kukhona inyoka engakanani kodwa ngenkathi uqala unikela bona njenganabanikazi bomsebenzi uthumile bayakwazi ukuthi bayibambe lenyoka ithulu gibele phezukwayo ekhanda layo usebenze uqede ngoba bayibambile kodwa umuntu ongenalo ithongo elimphila isiphiwo sokusebenza emanzini abantu bakhe bayehluleka ukuyibamba uzokuthiwa umuntu udliwe inyoka emanzini kade yosebenza abantu nabantu ahamba nawo badliwa inyoka ilento yokuthi umuntu uyayibuka into ayithande kanti ithongo lakhe alimphile yona esisho ukuthi ke babukeli bempunga yesinto kubalulekile ukuthi ube naso isiqiniseko sokuthi ngempela abantu bakho bakuphile leyo ukuze bezokwazi ukuthi lenyoka la emanzini makunenyoka bayibambe usebenze uzuqede yebo wayibona lona uyazi nani futhi okunye ngeke ngubuke abanye abantu bayaye bahambe baye emanzini badelela amanzi ngoba bewabona emancane nayo ke indaba kanti amanzi namanzi anesithunywa sakhona noma nengilozi yakhona yebo noma nethonga lakhona amanzi mabe wadelela lamanzi lana uzofika emanzini afika la phezulu kwamadolo uyitshela ukuthi hayi uyabona ngoba afika la phezulu kwamadolo ngingazenzela lapha kanti ingilozi usuka lapha endlini le yasezulwini ngoba masifika lapha sinikela simema zonke ingilozi simema zonke ithunywa simema onke amathongo mawufika lapha emanzini
usuka endlini ithi yona kuwe hayi lo uya laphana uyedelela noma ubukela phansi lamandla amanzi bese isuka nawe ithi hayi ngizofika ngimbulalele emanzini. Madoda. Isuke nawe ithi ngizofika ngimbulalele emanzini. Usuka wenza izinto zakhe laphana ezingcolileyo. Usuka laphana akahlambulukile enhlizweni uya nezinto ezibophileyo laphana emanzini. Mayefika laphana uthi hayi ingane mancane lamanzi afike enhla kwamadolo. Okusho ukuthi lengilozi yamanzi ayikho kanti lapha phezulu emoyeni. Uyazi ngeli la kwenze kanjani? Kunenye impophoma la ephayindane. Yebo. Le egadwayo. Ngelinye ilanga ngiphupha ngingena kuyona. Yebo. Mangingena kuyona ngingena amanzi ashaya ngasokhalo. Yebo. Uma eshaya ngasokhalo sekuqhamuka amakhehla amabili igudla ngapha elinye igudla ngapha. Siyahamba manje siyaphansi kwa impophoma. Yebo. Masiya phansi kwa impophoma uyabona ngenkathi amanzi la masiqhubeka siloke siya ngokuphakama. Agcinisele emadolweni. Yebo. Uma esele emadolweni asethi lamakhehla yabona ke makunje umnikazi wale ekhaya usuke ngaphansi usuke egubha inhlabathi wahlala ngaphansi. Uma usibona isiziba siphezulu. Yebo, yebo. Uma kuukuthi siyashona awuqinisile lapho usuke ephumile. Yebo. Batatazela khona lapha ephupheni ngafuna ukuphuma manje ngathi ha kanti kusho ukuthi ukhona njengamanje vele ngiphaphama. Yeah. Ngathi mangiphaphama ngiyicabanga lento ngathola ukuthi lento iyenzeka imfihlo yebo imfihlo yamanzi ngelinye ilanga ngelinye ilanga usuke siphezulu into enjalo ukuthi lo muntu usuke ekhona esisho ukuthi babukeli bempunga yesintu kubalekile ukuthi mawe emanzini musi isiziba ukusibona ukuthi ngoba naka amanzi ashaka yebo bese wena wenze umathanda wakho ungahloniphi ungathanda amanzi ungakhunga amanzi ungaceli yonke leyo injalo ngoba manje kunemfihlo ekhona emanzini enkulu futhi enamandla. Khona enye into oyibalulala amazibuko ukuthi umnikazi wakhona uthola ukuthi uhleli phezulu. Yebo. Kukhona impophoma eziningi ezahlukene ekusetshenzwa kuzona abantu bazoyibona lento. Yebo. Kunempophoma othi mawufika kuyona makuthiwa ngempela uhlanzekile. Yebo. Mawukhuleka bese wadedela manje. Wadede. Ayiyazi. Wadedele kakhulu. Ngathi ukhuleka. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi umnikazi waleyo ndawo uphezulu lekhona. Amanzi uyawabamba. Uma kuukuthi uyakubonda uhlanzekile awukulungela ukuba la uyawabamba amanzi. Athule nje nawo. Kodwa mekubona ukuthi uhlanzekile uyawadedela lamanzi. Nokulimala ke kuba lapho. Uthola ukuthi uyayibona impophoma uthi hayile ayinaziba inedwala. Ayinaziba inani inedwala. Inedwala kuphela. Kodwa ngokungena nokungcola kwakho uqhamuka unyazi phezulu ushaye lapha. Kanti wena ubungakulungela ukuthi ungangena la emanzini. Nayo ke indaba la. Yebo. Nayo ke indaba la. Ngitheni mina inkosi kanti phezulu. Sekwehla yona manje ithi ingani wena ubungalungela ukungena lapha ngikutshenile mawusuka endlini. Ukuthi ngeke ungene laphana ungahlanzekile noma ungena nale mikhuba oyiphethe. Bese yehla inkosi ifika ithi ngci phezukwa. Bekubona nje uphuma igazi ngamakhala. Emanzini amancane noma umedwaleni. Uphuma igazi ngamakhala ushawe yini ngoba phela lapha silindele ukuthi into ezodla umuntu iqhamuka lapha esizibeni noma lapha emanzini. Useshawe yini ke lo muntu? Uyazi ngelinye ilanga amazibuko ngiyahamba ngiya empophomeni mangibuya empophomeni ngalolu suku ngiba nesibonakaliso lesibonakaliso lesi angisazi noma ngakuthumelelani wena ubhovungane naye omunye ngathi akangibukise lesibonakaliso la ngiyayibona lempophoma mangiyibona lempophoma le sekuqhamuka omunye uzodlala nje khona uyadlala nje uma edlala kuyona sekuphuma abantu ababili phakathi kuyona bambamba bamcwilisa bambamba bamcwilisa ubona indlela bamcwilisa ngayo wagwiliza nami yangethusa ngabona ngathi ha kanti labantu laba kwenzakalani la kuthe kusuka wena mne wethu ngabe ngihlehla mina ngoba manje ngibona indlela bamcwilisa ngani kade edlala lo muntu ngabe mina sengihlala basebeza labantu uma beze bafika bahlala lapha phambi kwami
uyabona nonto le ndawo lena indawo enamandla engafanele ukuthi uye kuyona ngokodlala ngoba mawuya ngokodlala uzoziqhatha nabanikazi bakhona kodwa mawuya ngenhlonipho abanikazi bakhona bokwazi ukuthi bakuhloniphe uyabona nonto la sikhona ababukeli bempunga yesintu siqonda ukuveza okuwukuthi impophoma iyahlonishwa isiziba siyahlonishwa noma ngabe usibona sincane kangakanani useya kangakanani kodwa kubalekile ukuthi le ndawo sihloniphe mhlambe sesizophetha amazibuko ukubona abantu abayimpophomeni beyakosebenza ubone ukuthi labantu laba abasayihloniphi lempophoma omunye uthola ukuthi mhlambe uphethe izilwane zakhe uyanazo lapha empophomeni singathini kulabo bantu abanjalo abahlulekayo ukuyihlonipha lemvelo uyabona abanye uthola ukuthi bashiya izinkukhu ukungcola bashiya ukungcola khona lapho singathini kulabo bantu into engabaqwashisa ngayo nje labo bantu laba kubalekile ukuthi uthi mowe empophomeni uyihlanze ngoba inengilozi zakhona nje inenkosi yakhona ukuze izosinika amandla ahlanzekileyo ngoba kunokwenzeka ukuthi uthola ukuthi uyahamba nalezo zinto zakho uyayishiya kanti le yankosi siyacasuka icasuke abazofika emva kwakho ibenzele into abangayazi uyayibona usulimazisa abanye abantwana ngokona kwakho uyayibona ngoba uza nokungcola kwakho lapha lo baba okhona laphana uyitshena ukuthi uzohlanza noma uzohlambuluka phambi kwakhe ngalokho ukungcola kwakho wena usuyahamba uyakunika amandla uyakuhlambulula emva kwalapho wena uzoshiya izinto zakho lapha ezukungcola mabefika laba abanye abantwana bafika nezinto zabo uyitshena ukuthi bazoyishiya lezi zinto laphana kanti bazosebenza ngokuyikho bona bazohamba bathathe baqoqe bahamba mabengena laphana bangena usengcolile usecasuke kakhulu afika bagqibe laphana nayo indaba noma bashaye laphana sebehamba abanye abantwana basabuyi ngenxa yakho madoda siyacela bafowethu ukuthi nizihlanze impophoma uyazi amanzi ayakwazi ukuhlanza ewodwa kunjalo amanzi ayakwazi ukuhlanza ewodwa kunjalo kodwa uma uzohamba nezinye izinto ufanele ukuthi ekugcineni uzama uziqoqa ukuze lengilozi lapha emanzini ihlanzeke siyithola ihlanzekile nathi ngoba sineyingilozi zomoya laphana sineyingilozi zenyama lapha kunjalo masifika laphana nomoya ukunuka komoya laphana silahle inkukhu kuyayingcolisa le yangilozi yomoya sibone konke ubisa amaqanda lezi zinto awukuyishaye nje uzenze zibe luketshezi ikwazi ukuthi ihambe namanzi nalokho okungcola obukususa ngalokho asisho ukuthi singayisebenzisi lezi zinto kodwa akwesihlonipheni amanzi sihloniphe futhi nemvelo siphinde nathi sihloniphe ezethu ithunywa ngoba mawushiye ukungcola laphana uzophinda usebenze iphi futhi wena layo indaba ayikona kubalekile imbukelo wempunga yesinto ukuthi le ndawo lezi zindawo ezinkulu njengoba zindawo ezinkulu zinabanikazi bazo lokho kubalekile ukuthi sikugcizelele kubalekile ukuthi ke sihloniphe engagcini sekubumnuko lapha ngoba ikakhulukazi yabona isithunywa asizwani nento engcolile ngoba siyafika impophomo ihlanzekile njenganayo nje le ebesiye kuyo ade siye kuyo ihlanzekile kakhulu kakhulu bese emva kwaloko manje kube ukuthi abantu bayingcolisa uma soyingcolisa thina indawo ihlanzekile izithunywa zijabula yebo le mpophomo iyezwa le mpophomo iyalalela le mpophomo izwa wena yenze into oyicelayo ukuthi ayiyenze wayibona lonto iyalalela manje impophomo enjalo kufanele ukuthi siyone njengoba nje le mpophomo ukwazi ukukhuluma nayo ucela ukuthi ngiyacela amanzi ukuthi adedeleke ngoba ngifuna ukuzosebenza manje ngiyacela ezithunyweni ukuthi hayi ngoba ukuthi umlingo kodwa umnikazi wakhona nethongo lakho bayaxhumana bakwazi ukuxhumana bese bekucelela bese akwazi ukuthi akuvulele wayibona lonto uma kodwa sizoyigcina ingcolile singayigcina ihlanzekile
ngeke kusenzeka konke lokho. Angeke kusenzeka, uzothi uhamba lapha uhambe ungaphethe lutho. Uyabona lo? Yebo, uzohamba ungaphethe lutho. Ngoba ngempela yabona le mpophoma leyana. Yezwa le mpophoma. Inamandla kakhulu. Noma usubonga mase uqedile iwabambe hey ngeke. Asiyalalela. Hayi kakhulu. Nalaba ke futhi ke nabagila imikhuba, abake bame ngogila imikhuba kule mpophoma. Thina sidinga amanzi awo nje kuphela hlanze. Yebo, sihlanzeke. Lezicupho lezi enizicuphayo empophomeni. Bese nihambe manje nodidisela abantu. Yebo. Omunye umuntu mazibuko wazi ukuthi umuntu ume emanzini. Khona into engiyibone mina ngalabantu abagangile. Bazongixolela ukuthi manje kuyabadalula la. Uthola ukuthi banezicupho abazenza empophomeni. Phela izikhona into ezinjalo mhlawumbe wena wazi. Hey. Zikhona. Uyakwazi lokho? Zikhona. Uyabona lamavasi khona amavasi avela Egypt. Le milingo lena evelayo lapha na kulama move akhona la. Kuvela umuntu engathi uvela lapha kuyivasi engathi umuntu kodwa futhi manje ebesithele ngapha ngezansi ubone ukuthi umoya la ngezansi. Yizi izinto ezenzakalayo lezo. Basivezela izinto ezenzakalayo naseyimpophomeni. Bayafika laba abantu babeka into zabo lapha empophomeni. Kanti into engeke iqaphele ngalogelekejana. Yabona makufanele ukuthi umuntu akayimpophomeni. Yebo. Abavamile ukungena bona bayathumela. Yebo. Yeah. Akangeni ngoba manje impophoma phela ngithena unezilwane. Impophoma izwana nomuntu onezilwane. Nazo futhi. Nazi izilwane zizwana nempophoma. Obabheka iningi labantu abanezilwane. Abazihambi impophoma. Akulula ukuthi umuzwe impophoma lutho. Ngeke. Futhi nabazicuphayo bazikhetha. Bayazikhetha futhi baba nezikhathi. Ngo. Abayakazo empophomeni sebeyocupha lezi zinto zabo. Kunabanye ke othola ukuthi bathi kuthiwe asivuke ngo1 siyokugeza. Ngo1 asivuke ngo1 siyokugeza. Isikhathi sengilozi noma isikhathi semimoya esika 12 kuya ngokuthi ulwa nayiphi imimoya ngoba imimoya miningi esika 12 kuphinde kuzoba ngo4 iyehla ingelozi futhi. Iyehla ingelozi lapho. Bathi asambe ngo1 kodwa kunemimoya okufana ukuthi siyoyiphakamisa esizibeni. Athi ukuphakamisela inhlanhla. Ufika inhlanhla yakho ihlale isikhashana esingangenyanga noma inyanga ezimbili. Usuthi uyabheka izinto zakho yiwile. Uthi uyabuyela kuye athi hayi asisaye empophomeni. Uyazi ukuthi wayeyokwenzani. Nayo ke indaba. Ngoba ngempela ababukeli bempunga yesintu kuningi ukuganga okukhona. Umuntu ungambona ethi usebenza ngamanzi. Yebo. Ukhona ukuganga abakwenzayo. Yebo. Kunabantu abaninakele ngendlela engakazi izibona. Kunezicupha abazicuphayo empophomeni bese babe nezikhathi ezithile abazokusa ngazo feza izinto zabo. Leyo nto soyibeka nje icace. Ngoba kubalulekile ukuthi ulwazi sibe nalo thina njenganababukeli. Awukwazi ukuthi makufanele ukuthi empophomeni kuthiwa empophomeni ngiye kathathu ngonyaka. Kodwa bathi kuyakhethwa wena befika kuwena abantu abadinga ukusuka emanzini. Kusho ukuthi manje ngizolinda uJuly. Uyayibona ndaba? Mase kudlula uJuly sesizoya ngoDisemba. Uyayibona? Boyibheka leyo nto leyo. Boyibheka leyo nto leyo. Akhambi kanjalo. Inobusithezi obuthile la. Yebo. Kodwa nje lilonke babukeli nokuveza lobugebengu obenziwa abantu siqonde ukuveza into eyodwa ukuthi kubalulekile ukwahlonipha amanzi, ukuhlonipha impophoma ekusetshenzwa kuyona. Kungagangwa kuyona ngoba uma senza izinto ezokuganga silethi izilwane sisuke sesizoyingcolisa leyo. Siyangcolisa futhi sicasula nomnikazi osinika amandla lapha emanzini nosinika izibusiso. Siyamcasula lapha emanzini. Uphile le yanto ifika le nto iyadla bese kuthudle umnomzana kanti kudliwe isicupho. Yabona lo. Yebo. Hayi ngoba udliwe. Sikhulisa amandla. Aloya umuntu ocuphileyo. Bese kulokuthiwa manje udliwe umnomzana emanzini. Iyadlana le yanto emanzini society. Kanti into zabantu abagangayo abafike bazishiye khona ngenkathi zidla umuntu manje ziyaphakama. Ayi. No. Asingageqa amagula mazibuko mne wethu. Amen. Asingageka amagula ake sikhumbuze ababukeli bempunga yesintu ukuthi
umazibuko kambe uyahlola yini usebenza kanjani utholakala kuphi ukuze uma kukhona umbukeli mhlambe onentshisekelo yokumthinta mhlambe ukuzwa okuthile nokufuna mhlambe usizo oluthile ngokukholelwa nangokuyalelwa yithongo ngoba abantu abadala bayakwazi ukuthi bakiyalela umuntu ngokukhuluma ngaphakathi kuwena ngokomdlinzo ukuthi ke lo impunga yesintu izokulekelela. Amen. Utholakala kuphi mne wethu usebenza kanjani umbeke nje esithombeni? Okwamanje nje ngitholakala kwaMashu kwa-H. Tholakala kwaMashu naseSoweto ngiyatholakala eZola 3. Uyizola mndeni ngapha. Ngiyatholakala nakhona. Nase-Windmill Park eGoli ngiyatholakala. Bese kuba ukusebenza ngingasho ukuthi siyakwazi ukubonela izinto. Kodwa uyazi abantu bayaye befune izinto ezingaphezulu kokwenza. Kodwa siyayisithi thina silalela ingelozi ukuthi thini kithi bese sikutshena lokho. Ukuthi sebajwayela labantu abahlola ngezilwane. Ngizokubeka lokho. Ngingesami. Sebajwayela abantu abahlola ngezilwane ezibatshela ukuthi hayi lona ukuthi nokuthi i-ID yakhe ithi yabona igama lakhe izolo kade nobani. Yebo, basilimaza labo bantu. Wena usebenza ngesithunywa, usebenza ngethongo elingakwazi ukuthi uyabona lo nto. Yebo kuyenzeka. Kuyenzeka kodwa hayi ukuthi into ehlala enjalo. Hayi. Uyabona lo nto. Hayi. Ngoba kusuke kuya ngokuthanda kwasi isithunywa. Ukuthi leyo nto sikwazi ukuthi sive. Sidalule yebo. Manje umuntu uthola ukuthi ufuna manje umye hayi ngeke. Izilwane vele izilwane zenza yonke into oyifunayo. Bajule kakhulu. Kodwa zona zihlambulukile mina ngifuna ukukhuluma amanga. Kodwa zelaphi nanso into enginkinga. Ngakuhlolela impela kaqashuluke kodwa ukwelapha ngeke. Yebo. Noma ke uyazi manje abanye sebevele bathi ikhambi lokuselapha ke njengoba ususibonele iliphi. Sebe nezimfundiso zokwazi ukuthi ingane umuntu uyamhlambulula ngamaqanda. Bethi likhona iswayi olukhona ubisi. Sebe nezimfundiso manje. Uthola ukuthi uyazenza lezo zinto ayishona umuntu kodwa manje awusindi awuthola umehluko. Ingoba vele na wathwalela kona ukuthi wathi umehamba wathola uhlanga lokuhlola. Yebo. Ukwelapha dololo. Wathola umbhemiso okubheka. Nayo indaba. Kanti manje mawusebenza ngethongo, ithongo liyakwazi ukuthi libuyele kiyalele. Yebo. Ukuthi ke yenza kanje ke manje. Yebo. Yenza kanje ke manje. Yebo. Kodwa lapho ukubiza lapho ke. Kubizwa amamiliyoni kulungile ngikho lapho. Asiphethe lembenge mfoka mazibuko. Amen. Bukela impunga yesintu TV le nombolo lokuzibona sivela akuzona izimpunga yesintu ezakho umfoka mazibuko zomshayela mawukuthi uyalifuna usizo kuyena. Balulile ukuthi utholakala kwaMashu naseGoli uyatholakala koSoweto eZola kodwa ngiyakholelwa ukuthi mhlambe kufanele ukuthi uqale umthinte eqala kuzuza ukuthi ungakuphi. Siyacela ke babukeli ukuthi niqhubeke nisubscribe ku-channel lethu enkulu impunga yesintu TV bese siqhubeke sizithenga futhi incwadi zempunga yesintu ezifundisa ulwazi lwesintu bese siqhubeke sisubscribe ku-channel lethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga. Mina